Nkulunkulu akakulonda uphile phosha uphumele pastor. Okubalulekile ufanele ukuthi inamba isenze ngokuyimember i-channel kuphela kusona nje 5 namba mbongo WhatsApp Monday to Friday kuphela sibheka la ukuthulani emahlangu sawubona ngicela ukuza la kuphaka insimi yombili awinisela. He was watering is it maize? Millis field. Hello. Yep. One. Esikhathini ngoba uphumile nje. UPaul Umonisela. Lokhu ngizochuma ucebe emkhakheni zolimo. Abanye abantu bayebekhonyiswe constantly uloke ephupha njalo enisele amasimu uphuphelima kanti yena ubizo lwakhe vele lokuphi likwezolimo ufuna alime ilazophumelela khona ilazothola khona incebo ngoba kubo kwakulinywa nje. So lento le iyabuya la kuye imphathayina lento ukuthi iqhubeke nezolimo ngoba waphilwa ngayo kulelo khaya yabona. Amahubo 65 verse 9 uhambela ke umhlaba unisela imvula uvundisa kakhulu imfulo kaNkulunkulu ucelela amanzi ubulungisela abantu ukudla ngoba ke ulungisa kanjalo umhlaba. So number 2 kwesinye isikhathi uma kwenzeka uphuphela umbila kuPaul uthuma unisela ngoba lokhu kuyakhomba ukuthi ngenzeka uzokuba nenhlanhla uphinde nje ube umuntu obusiswa ngentuthuko nenqubela phambili kanye nokuphumelela ngokusikhandla kwakho kokwenzayo. So umunye umuntu kukhona into akwenzayo so nisiyamkhomba ukuthi through this hard work uzothuthuka uzoba nenqubela phambili uzophumelela ngoba usebenza. Yabona Amahubo 65 verse 10 umathisa ke imisele yawo ulalisa amasoyi awo uya uthambisa ngezihlambi ubusise okumila kuwo. Number 3 ngenzeka ukuthi umphupho umbili kubo uphohle kakhulu uma unisela lokho kusho ngenzeka ukhonjisela ukuthi kuyawenza ke imizamo emihle ezokufakela ezokuthuthukisa ngako zemali noma ezokukhulisela imali noma ke ikhulise uthando nomuntu wakho noma ke izokukhulisa ngolwazi okanye izokuphumelelisa ngokuhamba kwesikhathi. Omunye umuntu lephupho lingafika ngoba vele kukhona akwenza njengamanje. Itsara lento le izobe seimenzani yenza ukuthi akukhule ngakwezemali noma uthando lukhule. Yabona? Noma ke ulwazi uyasithuthukisa ngolwazi oluhambele umsize athuthuke aphumelele. Number 4 ngokwenkolo ke uma ngeze kuphupha umbili kuPaul ngabe uluhla kakhulu uma ukuthi awunisela ubhizinali insema yisa ngoba lokhu ngenzeka usuku umuntu okhonjisa isenzo sokunakekela abantu ukubanikeza iluleko neqondiso kanye nezwi nje kaNkulunkulu. Omunye umuntu kuyenza ukuthi vele ungumholi webandla vele ungumshumayeli vele ungumfundisi vele uyibishop yena unikezwe na kumsebenzi ukuthi elekelela abantu abanakekele bakhulise ebanikeze luleko neqondisa abonje ngezwi laNkulunkulu. Livela leli phupho lisho likhuluma kahle ukuthi nanku umsebenzi awumiselwe yabona noma lowo msebenzi uwenza kahle mangukuthi njengamanje ushumela kahle ufundisa kahle futhi umenisela lapha kukhomba ukuthi uwenza kahle lo msebenzi wona. Ngiyabona ukunakekela abazalwane noma unebandla kalinakekeli uyakho nje wena ninakekela ibandla lakho yabona ngoba khona phela abantu abangafuna ukunakekela ibandla kodwa ufuna ukuthi ethathe iminikelo lapha. So yabona kuyanisela phela bashumayela abantu bakhulise banikeze izeluleko eziqondile so that bezokwazi ukuya back benikele ebandleni because uyabakhulisa ngama advisor right how to make money, how to prosper, how to flourish, how to save the money that you have, maybe, or how to multiply the money that you have, yabona, how to grow your business. No. So, be blessed.